Kodwa amazi lo muntu okholelwayo endukwini. Uyabona lo muntu owazi ukuthi yonke into ifuna ilungiswa ngenduku. Owazi ukuthi abantu kufuneka bashawe. Abantu kufuneka bashawe ukuze baqonde. Lo ngezwe kuthiwa usefuna ukushaya isoka likadadewabo elikhokhile elilobolile. Ngoba nje ecasula ukuthi lixabene nodadewabo. Baxabene lingamshayanga cha lingamshayanga bexabene nje. Ohamze sethi wena sisi uSibali kade ngangisho ukuthi ufuna ukumnike mina ngimqondise. Sibala ngaqonda lona hayi ukuthi yini phela kusho ukuthi ngoba nakho lobolile la ekhaya sekufuneka ayidalele. Kukhuzwe kubatshaze kuthiwe chabo kahle sibanibani. Kodwa kwaba yini ukufuna ukona izinto ngoba baxabene kube ukungaboni ngasolinye. Athi angithi khona lokho uyamjwayela usisi. Uyamjwayela ukungaboni ngasolinye obekwenze njani khona lokho. Umfana onjani ongaboni ngasolinye. Ufuna induku, ufuna ukushawa. Ngisho umfundisi okhonza kuyuma wakhe, ongezwe kuthiwa uhalela umfundisi kama wakhe ngenduku, ngoba njalo esontweni kama wakhe kuyakhokhwa, njalo kuyahanjwa. Wena ma kanti lo mfundisi wena akazini ukuthi la ekhaya nomuzi wena. Kwabona abazukulu sasithola isikhathi sabazukulu. Sinezingane, funeka ukuthi ubuye udlalise izingane. La ekhaya kunezinto eziningi ezikudingayo njengoma wethu. Lo mfundisi wena mase nisontisa njalo. Hayi lo ufuna ukushawa lo. Uyabona kuyaziwa ukuthi meke wakhuluma angayiqala into iqala ishonele kodwa izogcina endukwini. Lokho lelwayo endukwini wazi ukuthi abantu kufuneka bashawe ukuze baqonde. Wazi ukuthi abantu kufuneka bashawe. Angadonsa noma yini eduze usefuna ukushaya umuntu edlala. Uyabona ke labo bantu yile nhlobo le ethandayo ukudlalisana kodwa wena mawusuthi uyamdlalisa ufuna ukukushaya. Lo ngakudlalisa ngegama, akuqamba igama noma meke weza ukuthi umuntu waye esemncane wayibizwa ngegama elithile lokumdelela uzwe kuthiwa usembiza ngalelo gama. Usekudlalisa ngalelo gama. Mukwaveza ukuthi awufuna athi hayi ngizokushaya phela. Manje usuyangigolozela manje. Kanti waliqanjwa yimini lelo gama. Uthi wena angiliqanjwanga uwe, angilifundi lelo gama ngalivala. Athi walivala kubangani bakho phela. Walivala kubangani bakho. Ngizose ngikushaye phela. Wazi ukuthi abantu kufuneka bashawe ukuze baqonde. Wazi ukuthi isimo sonke empilweni silungiswa ngenduku. Kufuneka kushawa abantu. Ungakhulunywa ngento eyenzeke ngeke athi hayi ukuthi ngoba ngangingekho uyabona kube ngangikhona mina ngangizothi akashawa usibanibani ngangizothi angafuna kushawa ikhansela endaweni angafuna kushawa ikhansela ingane yakhe ifeyila athi uzoya kothisha yena uzobaqondisa ngenduku labo othisha sebewukhohliwe umsebenzi wabo mina ngakhipha ingane la ngathi abayifundisa bona bayayifeyilisa mina ngizobashaya. Wazi ukuthi abantu kufuneka bashawe. Yonke into ilungiswa ngenduku. Abashana ekhaya uyabashaya. Abashana osisi bakho yabajaha abafowabo akekho umuntu ofuna ukuhlala naye ngoba wazi ukuthi izinto ofuna uma kuzokhulunywa izinto ezibalekile ngathi angangaba khona ngoba ungathiwa plan umsebenzi kuthiwe cha mndeni lapha sikhuluma lolu daba lokuthi sesishayile isikhathi sokuthi kwenze umsebenzi sekuzofuneka ukuthi wonke umuntu afake 2000 ukuze sikwazi ukuthi sihlanganise kodwa avela Paul athi ongafuni ukufaka le mali uzoqondana nami ngizomshaya ngoba sikwazi ukuthi senze into useyathethe ngathi khona ongasafakanga asikwazi ukuthi senze into la khona abantu abaphuma eceleni benze into zabo. Abantu kuzwakala ukuthi sebekhipha intombi zabo abantu bathatha imali bayothengela amadoda abo ama-voucher ama-voucher okuyogembula oqala lamadoda enawawini uma ke umuntu wangayikhipha le mali uzoqondana nami mina ngizomshaya yonke into wonke umuntu wazi ukuthi kufuneka ashawe wazi ukuthi induku eqondisa izinto nasemsebenzini uhalela umlungu wakhe kabi ngenduku uyamiyeka nje ngoba manje usebenza nalabo bantu labantu bawiki labantu kade ngangithi umlungu akashawe ngoba ungathatha emsebenzini ucasulwa ukuthi abasebenza abafuni lo mlungu ashawe kade wena wayithe umlungu akashawe. Umlungu ngoba sisebenza kuye somshayelani kuthi hayi lo mfana lo mlungu uyabonakala lo mlungu ukuthi uweek wakhula lo mlungu insizwa iboshiwe banalelo temu wakhula insizwa iboshiwe lo mlungu mina ngizomshaya mina lo mlungu mina ngizomshaya hlohla abantu ukuthi umlungu akashawe emsebenzini la esebenza khona esikoleni waye samhlula isikole wangasiqeda ngayo lento ukuthi wayefuna ukushaya othisha ngoba ungathola ukuthi akaqedanga isikole ngoba wayethi yena ngeke yenezwe ngumfana wakomunye umuzi hayi bo lo mfana uyangijwayela lo mfana
ngasiyeka mina isikole ngangemna ngitshele umfana wakomnye umusi eselapha kimi eyibanjelwe yistress zakhe azongifuna ama homework yani yona leyo ngafike ngabona ukuthi ngizomshaya futhi ngase ngilinda ukuthi alibeke libe linye ngisishaya isibhakela sigcwala amehlo baze bayichaza induku yabo athi ngishaya isibhakela mina sigcwala amehlo uyabona mayesha umbone ehlini ebusweni ubona uzokushaya ngempela ubona uzokushaya ngempela bavele bakukhuze bathi bakithi hlehla miyeke emzini womuntu angafuna ukushaya umnikazi womcimbi athi hayi phela lo baba maye lokho ezindazele engayikhiphi inyama ngizosiyele thina lapha solanda inyama maye uyakhuluma simshaye somshaya phela thina lo baba akakwazi ukusimema athi angasinika inyama kulowo mzuzu akamenywanga uzwe ngendaba ukuthi kunomcimbi bathi hayi somshaya phela thina somshaya thina sinandaba somshaya umbone eshingethi athi hayi somshaya mina nginantsizwa mina ngiyayifikela mina kumuntu ngisomshaya lo baba awu yini na hayi usefuna shawa kube yilokho